TV uhlelo ukwenzakalani ikuphi la ofisa sikulekelele noma sikhambise nawe khona yebo hayi njengoba nginibhalele nje ngumamhlongo ngisuka khona la endaweni yaseLokhuzeni yaseJeneli Mnyama yebo ngifisa ukuthi eneke sihambe siyele endaweni yaseMawoti la umntwana wami akahamba wayothwasa khona uthe ebuya wabuya usekhulele Zameni umbamba umsindo andifuna pendlini nini niza nezigantsonto apha ndabe sengigqiba ke ngondibona lo mama ebengathethi kahle ndithi ngaxolisa Amefuna ngichaze ngosuku lokuqala kwenzeka cause mina bengayazi indawo la ekhaya uyena wangithatha wangiletha la ngoba ezwile ukuthi abantu bayasizakala ngezwe ngogobela ifuna nje bayithenje bengiletha la unginikele ezandleni zakhe funa ngilalile yena ugobela metha ngenze ngisho ukuthi ulalani angithi mina ngazi ma nje bawuthenga ngizwe ngaye konke kwenzekile kwaze kwafika esigabeni sokuthi sekuyiphutha la manje ukuthi nilale angiqondile ukusho kanjalo ma ngiqonda ukucacisa ukuthi wena ungikhiphe ekhaya into wangitshela yona ukuthi ngozwa ngogobela kona konke okuzobe kwenzakala la khambe khona kwaze kwafika ukuthi masiyomba imithi ke nogobela kube khona la sasiphumule khona sihlale phansi sihlale ke sisahleli phansi ugobela hayi angibambi isandla hayi ngithi ngiyathuka nami ngiyabuza ukuthi manje mkhulu kwenzakalani asi nje buma wakho wayitshelile wakutshela sikhona sobabili ukuthi konke uzozwa ngami ifeni ungilalele njengomuntu osekuphethe ngingabi nankinga ke nami ke agcina kuze kufike kutheni siyalala angitshela ukuthi mangabe ngilala naye lamandla anawo njengoba inamathwasa ngaka nami ngizoba nawe yona ndlela anikezelana ngaye amandla kumuntu alright enhlane sezansi simbukeli ubukele inyoni ye-TV ngaphansi kohlelo kwenzakalani noma kwenzakalani ubengala uNogwaja ozikungekho ikamla ngu-MC Gwajo ngingwakwazungu lalela ke namhlanje ngikulethele izindaba ezimnandi nezishisayo njengoba ke namhlanje sinodaba olukhulu etheke lapho umama uMamhlongo wasetshela imnyama wasibhalela wathi uyafisa simthathe njengenyoni TV sihambe naye endaweni yaseMawoti siyoza ukuthi kwenzakalani wena ke mbukelo kwakho ukuthi ngasekhaya uhlale uthi gozololo ufaka idatha lakho yonke into ibe right bese uhamba nathi njengamanje siyasuka senza sure senza isiqiniseko sikwenzakalani ukuthi sihamba nawe step by step uzuthola iqiniso ukuthi kwenzakalani ngoNogwaja sikuyekudla inyoni TV okwethu sikunikeza ubumnandi asambeni. Alright ke mbukeli ngasekhaya sesinaye ke umama njengoba wayesibhalelile mbukeli wekwenzakalani sesinaye ke njengamanje sifuna ukuzwa nathi umuzwa noma ke uvo lwakho ukuthi kungani ebhalele thina ukuthi uyafisa ukusizakala ufisa ukusizakala kuphi mama sikubingelele sikwamukele mama yaphila ngiyaphila sejabula mama ukubona konje mama Mamhlongo oh baby njomani bakithi njomani mhlawumbe mama namhlanje kumbukeli awusazisi ukuthi njengoba usibhalele inyoni TV uhlelo ukwenzakalani ikuphi la ofisa sikulekelele noma sikhambise nawe khona yebo hayi njengoba nginibhalele nje ngumamhlongo ngisuka khona la endaweni yaseLokhuzeni yaseJeneli Mnyama yebo ngifisa ukuthi eneke sihambe siyele endaweni yaseMawoti la umntwana wami akahamba wayothwasa khona uthe ebuya wabuya usekhulele mengizwa ke sengitshela ukhuleliswe inyanga akade imlapha manje kuningi engikufunayo ziningi impendulo engiyifunayo kena ngifuna ukuthi nje ngimbuza imibuzo angiphendule ukuthi kwenzakalani la kanti wayeyaphi umntwana wayothwasa noma wayogana. Alright mbukeli ngasekhaya thina silenzi ke iphutha senza sure ukuthi lento umbukeli noma umthande walolu hlelo kwenzakalani mayisecelile senza sure njengamanje siyakuthatha sihamba nabo mama siyanqo eMawoti siyobuza siyothola ingonyuluka kumelaphi kumkhulu kugobela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Watch the space. Sakhuleke ekhaya. Yasi sikunjani? Uyaphila? Uyaphila nana. Kabela ngukwaJungu kwaZulu. Uyaphila alright? Manje sabe sidinga kaMkhulu asazi noma ikhona la kaMkhulu. Khona kaMkhulu la. Singamthola uMkhulu. Awusikhombisi uMkhulu sesikumkhulu kahle.
bye. Kulungile mntana, kulungile. Oh, kusiyami. Hayi, madoda. Khehla lamakhehla. Ungathuki khehla lamakhehla ubushiwe, awuboshwa khehla lamakhehla. Thokoza mkhulu uyaphila khehla lami. Kuhle kunjani? Siyakhuleka khehla lami, siyakhuleka. Igama lami nguGwatshu. NgingwakwaZungu. Ungathuki khehla lami. Hayi akonakele lutho. Akonakele lutho Gobela omkhulu. Sikuvakashele nje kodwa sizokhuluma nawe khehla lami. Okay. Yebo. Ngaphansi kweNyoni TV ohlelweni kwenzakalani namhlanje sikuvakashele khehla lami. Ha noma ungasinika nethuba lokuthula udaba esize ngalo khehla lami. Inyoni TV? Yes, iTV ekuvakashele mkhulu. Oh, kwenzakalani madoda naqhamuka? Kungathi nje ninga amapolisi. No kunodaba mkhulu esifuna ukuzoluzwa lapha kuwena mkhulu ukuthi kwenzakalani njengoba nohlelo lusho ukwenza noma nawo nje ubuza mkhulu ukuthi kwenzakalani nathi sifisa ukwazi kwena kwenzakalani asazi noma umkhulu angasinikeza nithuba lokuthi sihlale phansi sizwe ukuthi mhlambe lokho size ngakho umkhulu uyakwazi noma akakwazi yini asihlaseli khehla lami. Hayi ake ndive madoda. Yes mkhulu. Ake ndive. Mkhulu la kahle kahle silodaba esihamba ngalo udaba elibucayi kakhulu njengoba siNyoni TV kwenzakalani akulona udaba esingalikhuluma simibume noma simi ngenyawo so besikhuleka khehla lami ukuthi mhlawumbe sihlale phansi simlande nomuntu ofisa ukukhuluma nomkhulu noma ukulumana nekhehla indlebe besikhulekela konje khehla lami ukuthi usikhulekele nasemakhosini nohamba nabo ukuthi cha sifisa nje ukuzinza sihlale phansi bese salibeka udaba esize ngalo khehla lami. Hayi madoda angaba nize kahle ningeza Khehla lami nalomuntu lo cha kulungile khehla lami ndingumuntu osebenza ngabantu madoda ngiyabona. Thokoza mkhulu. Xa seniza namapolisa kanje niyaniphambanisa yebo. Thokoza khehla. Ewe ake sife anithi nalo. Hayi phoyisa awukubalandi phoyisa awubalandi. Ufuna ukulingeka. Hayi khehla lami ungaxwayi kakhulu lamadoda lawa amadoda esuke esiqaphile nje isimo mangihamba phela umsebenzi wobutatheli unzima kakhulu so nathi suke senzele ukuyivikela ngoba suke singazi mhlawumbe singathi masifika la ekhaya vele ukhipha izinja uyabona noma ukhipha abafana abancane manje suke senzela khona ukuthi hayi abafowethu makwenzeka kube khona inkinga iba khona nathi sivikeleke ngoba umsebenzi wobutatheli unzima mkhulu kodwa khehla lami kuyaphusheka ngokomsebenzi wedlozi Hawu bangena abantu mkhulu ngidinga yonke le ndawo. Yonke le ndawo. Uyaziwa apha? Hayi vele ndicimba kwani naba nixelele ubayi. Nansi inhlwathi yamanzi khona. Oh inhlwathi yamanzi mkhulu. Oh bakubiza inhlwathi yamanzi. Hayi madoda kusempela ndaba la sigodlweni. Andishayi isithunzi. Kunjani kodwa mkhulu amathwasa ayafika angena amathwasa? Hayi inkosi yami ayikona. Bayifuna le nto. Kuyancengwa. Mkhulu yebo. Ewe beza bebaninzi. Kodwa akufani. Akufani mkhulu. Nawe nje kungake ngithi kuthi fasha. Uvela ungene nje phakathi. Yebo doda. Unawo nje kodwa weyintombi mkhulu muthi. Usho kanje mkhulu? Akubisashiya. Akubisashiya. Usho kanje mkhulu? Oh mkhulu angazi noma singakwazi mkhulu ukuthi ke sithole ukuhlala khehla lami. Ima. Kutheni ngathi ngiyabhanqeka ngoku? No mkhulu ungamangali mkhulu. Ibona abantu ebengisho lapho ukuthi bazoqhamuka khehla lami. Ibona abantu ebengicela ucela uhlise nje umoya. Sinanhlelo ngokuze TV nantontoni. Anifuna ukunceda. No mkhulu ehlisa umoya. Sifisa mkhulu ukuzwa ukuthi kwenzakalani mkhulu. Sifisa ukuzwa mkhulu ukuthi kwenzakalani mkhulu. Sifisa ukuzwa mkhulu ukuthi kwenzakalani khehla lami. Sithole nje itulo, ehlisa umoya mkhulu, sibeke itulo phansi sihlale sixoxe sizwe ukuthi inkulumo ithini. Uzwe ukuthi umama uze ngani. Unayo isenzeka apha. Nizonibhanga. Bamaphoyisa. Nizonibhanga. No asizile ukuzobhanga mkhulu baba. Mamela le ndawo le akusiyo indawo ukuthi ibe nomsindo le yami. Xa ngaba nize lapha nize ngokuzonibhanga. Siyazi khehla lami. Bizela amaphoyisa. Siyazi khehla lami. Akona amaphoyisa abaqaphi. Bizela amaphoyisa. Wena waqala wonke lo msindo. Ndiqala nje Usuthi akodwa umsindo afuneka umsindo la. Awukhuza izinja zakho. Cool. Khuza izinja zakho. Mama. Usibiza izinja futhi. Mama. Zamena umbamba mama. Umsindo andufuna apha endlini. Alright, okay. Alright. Okay mama, usibhalele ukuthi sizoxazula udaba ngithi. Sicela nawe ehlisa umoya mama, mkhulu sicela nawe ehlisa umoya ukuze into ilunge. KwaZulu into iyakhulunywa ukuze into iqonde phambili. Besicela ukuthi ehlisa umoya mama, ehlisa umoya. Zama ukuhlala phansi kukhulunywe nomkhulu. Mkhulu, ehlisa umoya. Umama Asafuna ukumamela kwayilento yenu nje. Anisayifuni kwayona niseyiva kwayona. Ivele yacaca lento linzela ngezinto. Okay, alright. Okay mama. Ehlisa umoya mama. Zama ukuthola itulo omkhulu, sihlale phansi udaba silikhulume. Siza ukuthi kuye kwenzakalani mkhulu. Please. Mama, please. Ngathi nizoni le.
please mkhulu sicela uzamile into yokuhlala mkhulu sacela ehlisa umoya khehla ukuze ngonakala umsebenzi wedlozi ngoba samele kungena abantu mkhulu la hlale phansi izothethwa yebo awuboshwa lapha mkhulu ungazi ucabanga ukuthi uyaboshwa cha awuboshwa mkhulu kuzokhulunywa ngeni ilunge bafana ngeni ilunge helwa khawusapha izitulo apha ndike ndiyive lento ecaca uba nyani ifikelwa endlini uchuka ndifuna apha endlini anawo umzi mina ozoza lochuka Zonke sulifuna ukuchuka. indoda ezothetha apha oh ngahlala sisila Hayi uyindoda kakho. zikatata omkhulu lo sisebenza abantu mina ucelele kwedini ya andalo ufuna undibona ngahlala mama la umama ngathi angahlala ngapha mfowethu ya umi kahle ume ngapha ngakumama ukuze ngoba ingeke thatha nesikamkhulu mfowethu mkhulu ngathi angahlala ngapha angasondeli ngimama sapha isitulo angasondeli noma umkhulu uzohlala esikhumbeni sawubona sapha isitulo apha sawubona ngisakhathelanga into ephuma kuwe ngoku Awuzusimela. ukwami andixoki alright mkhulu sanimamela alright mkhulu siuhlelo ukwenzakalani sicela ukuthi wehlise umoya uze ukuthi sinyoni TV sizengani namhlanje thokoza kakhulu so sicela umama nje ehlise umoya mfethu wenze sure ukuthi uma la mfethu wenze sure ukuthi uma la mama mphethe nani imvumo mama besicela imvumo yakho uyibeke phansi mama ngoba sizokhuluma la alright mkhulu uyamazi umama nodakazi lobuso abuqali cela ukubuza uzawuthetha nami apha kumele amakhwenkwe mkhulu sicela ukuthi wehlise umoya sishilo sathi laba baqapha isimo ngoba umama ephethe imvubu nje ngeke ezeyisebenzisa imvubu makhona la bagadile isimo sicela mkhulu wehlise umoya mkhulu laba esihamba nabo uyabazi mkhulu awubaqala ukubabona awuqala ukubabona alright mkhulu njengoba sishilo khehla lami ukuthi la asizile ngempi laba baqaphile nje isimo kodwa khehla njengoba sihamba nosisi nomama udaba nje obusushilo nawe uthi uyabazi udaba esize ngalo udaba esifisa ukuzwa ukuthi udaba lwakho uyalazi yini singeze usade lilodwa thina njengenyoni TV asiwathatha amasayidi sifisa ukuzwa ngawe phinde sizwe futhi nasohlathini la mama kwenzakalani so sifuna ukuchecka ke mkhulu lokho nje kuphela kodwa mhlambe mama ngiyacela ukuthi kube wena wethula lo daba lolu ukuthi kwenzakalani njoba size la ubhalele Nyoni TV ukuthi kwenzakalani ufisa ukuzwa ini kumkhulu namhlanje ngoba uthe asize la wehlisa umoya mama ubeke imvubu yakho phansi siyafisa mama ukuzwa ukuthi kwenzakalani Ngifisa ukwazi nami ukona ukuthi kwenzakalani ngoba nami angazi lutho abazibona bobabili laba lo ngangimlethe ezothwasa seyabuya ebuya nesisu yilokho ke ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba mina kusho ukuthi ngikhokhe kaningi kakhulu la ekhaya ngikhokhe ngengane yami ngakhokha inkomo leyo kade kufanele azolashwa ngayo la ngifuna ukwazi ukuthi yini la bebeyenza bona bobabili ibizwa ngani lento yabo abayenzayo indlela athwasisa ngayo noma nayo sadinga ukuthwasa kathwasanga ungathethi kanjalo ungangikhombike sendikukhombile angithwasanga ubumfunisana apha kwami kanti angithwasanga kodwa mkhulu ake simnike ithuba mama ingane ubukwazi nokufika ekhaya uzoyichecka la ethwasa khona bengifika kuzoyibheka kukuhle ngifika sonke isimo sisihle naye lo ajabule kanti uyazi ukuthi uzongandisela amampondo lapha kwami uyabona ke le yona nkunqa lezo nyanyisa okay awuxubhanga mkhulu akwakazi unyanyana uzofunani pho lapha kum bulila phizolo ungathi uzawuqhubeka okay zawuthetha wedwa mkhulu zawuthetha ndawukhathala futhi ndakudikwa and ndakudikwa ugogo bethwasa la ekhaya ngazongixelela le nkunqa mama mdala xa ungaka nami ndilinde nami ndikulindile andithi utshilo sawulindana sifuna ukuzwa ukuthi lolu daba umama lethulayo lendodakazi eshoyo ukuthi isiziyonakala kade izothwasa la ekhaya wena uthini kuthini uyibhawula kwakho kulokho ngoba sishilo sifukuthatha amasayidi sifuna ukwazi kwenzakalani mkhulu kwazi yena ndithi uze segcwele uthini undodakazi wakhe gogo uthini sane mhlawumbe singezwa ngawo uchaza udaba uchazele ugogo uvele umchazelile nangumkhulu usekhona kahle kahle abanikazi bendaba sebekhona sizwe ngawo ukuthi kahle kahle nisibhalele kweNyoni TV ukuthi kwenzakalani sithini istory ngoba umongo wendaba uwena ophethe angibonge nami ukuthi ngize ngithole ithuba lokuthi ngikhulume emva ukuthi sebekhulumile baphosana ngamagama
Mina ngokwami bengifisa ukuthi njengoba kade umaye becela ukuthi asizakale efuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngumuntu wahamba ekhaya eyothwasa nakho sengibuya ke sengiyakhishwa sengifika sengilesimo isikanje so la khambe khona wazafuna ukwazi ukuthi ubani babomntwana ngazama ukuthi ngiyamziba kulokho kwazi ngaphoqa ukuthi ngiyabona isikhathi siyahamba ngifuna ngize ngishaya ikhathi ukuthi ngibelethe ufuna amazi babomntwana ngamchazela kuma ukuthi cha ubabomntwana umkhulu siyabuza uma ukuthi kwenzakala kanjani ngawe wena ngakuyesala lapha ya ukuthi uyokwelashwa ngachaza ukuthi ay umkhulu bekunala bekufika khona abakufika abazali mhlawumbe kukhonto enziwayo la ekhaya njengamathwasa kukhona mhlawumbe okhishwayo bafike abazali bekufike kwenzeka ukuthi othi umanga isikhathi akafiki umkhulu kwesinye ikhathi masuthi kuntambama sihambe naye njengomuntu ofisa ukufunda ke naye mengibona mhlawumbe indlela engisebenza ngayo abona ukuthi ngumuntu ozimisele ngalento nentshisekelo so kuhambe ngube yena umuntu amkhethayo ukuthi uhamba nayo iyomba imithi so njalo ngentambama ke sambe ke nomkhulu siyomba imithi masifika ke lapha ngumuntu ozwa ngaye angikwazi ukuthi nginqabe Ngifike ehlathini. yebo Cha nayiba edadimithi. yebo manje ngithi ngicela ukuthi ngichaze nami ngoba nawe uzamile ukukhuluma obukwazi nawe musu ukuthi kuma uyathetha uzosimela nawe uzongilalela nami yebo masifika lapha ehlathini ke umkhulu ke kube khona izinto afuna azizenze ngithi ngiyazama ukugoloza angitshela ukuthi iyona ndlela le azongisiza ngayo ukuze izinto zami izokhanya ngisheshe ngilunge nami ngikwazi ukuyimela Wayedlwegula phela. Wayedlwegula. Mina ngimdlwengulile. Wayedlwegula. Ngimdlwengulile. sacala nami ningi Kwakufanele ubike. Ungitshele. mama Usuku lokuqala. angithi ma yebo Uzongithulela wena. Simnikele ithuba. Uzongithulela. Uzongithulela. Itshilo ke le. Ngeke nayitsho le. Alright, okay. Asimnikele ithuba achaze usezofika mhlawumbe ngasemaphethelweni. uma uyangixaka efuna ngichaze ngosuku lokuqala kwenzeka cause mina bengingayazi indawo la ekhaya uyena wangithatha wangiletha la ngoba ezwile ukuthi abantu Wena bayasizakala lokusho ugobela. ngezwe ngogobela ifuna nje bayithe nje bengiletha la unginikele ezandleni zakhe efuna ngilalile yena ugobela methi angenzi Ngisho ukuthi ulalani. angithi mina ngazi ma nje bawuthe ngizwe ngaye konke kwenzekile kwazi kwafika esigabeni sokuthi Sekuyiphutha la manje ukuthi nilale. angiqondile ukusho kanjalo angiqondile ukusho kanjalo ma ngiqonda ukucacisa ukuthi wena ungikhiphe ekhaya into wangitshela yona ukuthi ngozwa ngogobela kona konke okuzobe kwenzakala la khambe khona kwazi kwafika ukuthi masiyomba imithi ke nogobela kube khona la sasiphumule khona sihlale phansi sihlale ke sisahleli phansi ugobela hayi angibambi isandla hayi ngithi ngiyathuka nami ngiyabuza ukuthi manje mkhulu kwenzakalani athi nje uma wakho wayitshelile wakutshela sikhona sobabili ukuthi konke uzozwa ngami ifeni ungilalele njengomuntu osekuphethe ngingabi nankinga ke nami ke agcina kuze kufike kutheni siyalala angitshela ukuthi mangabe ngilala naye lamandla anawo njengoba inamathwasa ngaka nami ngizoba nawo yona ndlela anikezelana ngayo amandla kumuntu Aha. Alright, alright siyasizwa istory kwenzakalani ugogo sechazile usane mkhulu siyafisa ukuthi mkhulu uyiphawulele nasi istory siyavela nangu ukhulelwe njengamanje ingane ukhomba ukuthi eyakho mkhulu ngokusho kwamazwi ngendlela echaze ngayo sifisa mkhulu uchaze ukuthi wena ke mkhulu ngokwakho njengoba phela ugobela wena unakhuza amathwasa ukuthi nifika kanjani endabeni yokukhanda umntwana ekubeni umuntu uzomnikeza umuthi esikolweni sakho endumbeni yakho mkhulu Xa nizawuthetha nizawucela ukuthi umama angathethi yebo ngaphandle balento ufuna uyiqhubha yedwa asizwe mkhulu Yakuva ukuthi nangu usezukhulelwe usisi namhlanje nangu mama uyavutha siyithini lento sucisha kanjani lo mlilo ngoba phela umlilo manje lo Uyayazi lanto ekuthiwa iDNA njaya seyenzile lo mama wabona uba lo mntwana ngowami Uyabaza ababanqekuzisa inhloko bavuma yonke into Mama ndiyakuhlonipha Umbone kanjani ba lo mntwana ngowami noba unotata wakho uyafana nami lo mntwana Yabo ukuba uyangihlonipha. Uyafana nami Angabe ukhuluma indaba ezwakalayo. Angabe ukhuluma kahle nami ukuba uyangihlonipha. indlela ozengayo Ukuba uyangihlonipha angabe ukhuluma kahle nami. Ngizoyibona kanjani ingane ukuthi ifana nawe iseseswini? ukubalindile Izofana kanjani nawe iseseswini? awuzawuthini usho ukuthi phela uthuka mina lapha Uthini ke manje?
Ngiyabuza. Uma ngabe wena waphenduka indiya Okay, lapha ehlathini okay. izoba yilona into. Okay. Waphenduka indiya ehlathini izoba Ngicela yini. ubele Ngishilo ukuthetha kwakhe, uyedwa isiqiniseko sokuthi wena ubula ekhaya ubukade uwenziwa yonke into la ekhaya abungaphumi Singatholi ngaphandle. ngisho ithuba lokuya edolobheni into ebesiphuma mesiyoyenza kuphela besiyomba imithi la bengafuni khona ukuthi sihambe sibe noma bathathu behamba nami ngedwa ngoba befuna kona ukuqhubeka nalento ebesiyenza. Mkhulu nangu uyasho gogo ukuthi bebengaphumi la ekhaya bebephuma nawe mabe ngabe beyombubuthi mkhulu. Kwathethwa behleli naye. Behleli naye noba wena ukwambona ehleli naye qho apha kwami. Ukwambona ehleli naye. Iyona into esifuna ukuyizwa mkhulu ukuthi kanti kwakwenzakalani. Mangabe niye ehlathini eqhubha imithi bufike ukwenze lokho athi bukwenza. Uvile nje ubuthini. Noba ufuna ndivumele into engafuni ukuyivuma mina. Iyona into esifuna ukuyizwa mkhulu sizele yona la njengoba umama wamhlongo eshisa kangaka nje iyona esizele thina nje ukwenzelana ukuthi kwenzakalani. Oh ngoba mina ndiyabanda. Sifuna Ndiyabanda mina uchaza ukuthi ndiyabanda. Sifuna ukuthola kuwena mkhulu. Suthi uyachisa ngathi mina ndiyabanda. Xa ufuna ukwazi cela ukwazi qonde ngqo iyathethwa lento. Okay mkhulu. Ingane le elapha kumakhosi ngabe lesingakayiboni. Yes lengakayiboni. Nali iqala liyakudla mkhulu wena uthini njengogobela ngivela ukuthi wena ushudlana namathwasa Kusho wena cha indaba uyatsho ngoku cha angitsho lutho mina ukhona la ubuze khona indaba eshoyo ukuthi shudlana namathwasa yatsho ngoku so mkhulu undihambela phambili sifuna ukuthola ke thina kwenzelana ukuthi lento eshiwo ugogo cacana uba nizothina apha xa nizondilinga iqiniso ndibuzile umntwana ukwambona na Ngizobona njani eseswini? sisizwe sisiza ngomntwana Sizobika isisu. umoya ke mama Wena uzowehlisa. Ngeke phela kudlale wena mina. Ngeke ngidlale wena. Wena inkomo zami uzozibuyisa. uthi umntwana ngwami Na uyazi indaba uthi ngithi wena wazi ukuthi umntwana besimenza nawe. umamakho Uma wami uyasho nje. endithuka Uma wami. endithuka Ngani ufuna ukwazi baba womntwana? endithuka Wena ungahleka wena ingane yakho ifika nesisu. so nokugoloza futhi kule nto yakho ngathi uzawuqhubeka. Okay mkhulu ukuze le ndaba ingaziye enduneni izofika nasemakhosini mkhulu nayo indaba useshilo ukuthi bethwasa la ekhaya ubengayi indawo mkhulu ithini into ngale ndaba yalengane mkhulu ukuze sizophuma nesolution sizokwazi ukuthi kwenzakalani nawe uphumela obala khehla lami ungoni ikhoma zakho ungaze konakala umsebenzi wedlozi ngoba njengamanje sikhuluma la kunomsindo la konakala umsebenzi wedlozi so khehla lami wena uthini khuluma iqiniso uphumela obala ukhombisa umelaphi ukuze nabantu bazokuthemba ukuze nabantu bazokuthemba Yaqala ke le mkhulu yaqala sizwe mkhulu kwenzakalani mkhulu khuluma iqiniso khehla ubuhamba nayo gobela ihlathi uthi wasehlathini nifike nenzeni nakho sekwenzakele mkhulu uthini namhlanje hey kona ke ukuphumela enyaneni xa kuzothethwa besithandana naye azange kuthiwe ndiyamnyanzela no zange ndimnyanzela eyona nto ubuvuvu bugcwele apha kuye phofu ndiyayazi uyithatha phi lona Benithandana ngizwa kahle hayi sizophela ke lezo nyembezi nje zizobuyela emuva na wahamba uyothwasa uyafika uyathandana Siyabona dadewethu la ukuthi usuchiphiza nenyembezi uyakhala kanti ithini into yakho nogobela njengoba siyabona ukuthi ngathi phela khona ekhona mhlawumbe Ukuthi kungiphatha kabuhlungu ukuthi akhipha amazwi ukuthi lengane akuyona yakhe. Emva kwesikhathi esingaka into nesesizenze naye igcineni uzothi lengane ifu ukuthi iba yindiya yiloko kungiphatha kabi ukuthi shuthi uyangithuka ngamanye amazwi shuthi mina bengingabhekene naye yedwa. Ekubeni wazi kahle ukuthi la ekhaya besingaphumi. Indaba inkulu dokotela manje ke ngoba indaba isika njena dokotela nangu mama nangu ugobela uyakhala lapha udadewethu Makhosi uyakhala ngale ndaba le siyithini le ndaba le ngoba phela sesifikile sikwenzakalani ukuthi kwenzakalani ngempela okay njengoba bese ngishilo besithandana nalomuntu ugogo benithandana besithandana gogo benithandana nakho vele ukuthi benithandana Phela ngize ngagcina sengithanda. gcine sewumthanda Ngoba kwesinye isikhathi bekuye mangabe ngibona ukuthi akasho ukuthi asiyomba imithi bekube kube mina ocelayo ngoba ngiyazi ukuthi sifike senzeni lapha ehlathini. busu enjoya nawe ukuhamba naye ehlathini
Ukuba ukhulelwe abe ngiyakushaya. Abe ngiyakuqeda nje nya ngale mvubu. Le mvubu le izodla abaningi. Hawu. Yabona ke yichilo lento mfowami. Sidlala esisaguga esi. Esisaguga esi siso. Enzweni ukubisa Siso. Yego. Yabona ke? ukubisa isaguga la. Yabona ke madoda. Inye ke Oh, all right. Okay. Ihlisana umoya. Ndenzela into enye. Okay, ihlisana umoya mkhulu. Now ndenzela Ihlisana into umoya. enye. Ihlisana Andithi umoya. ngoku sithe soyithetha le ndaba. Sizothetha mkhulu. Andithi sithe soyithetha. Sizothetha. Into le ayiphethe apha emagcekeni. Uyibeke phansi mkhulu. Uyibeke phansi. Ngakho nawe sicela ukuthi wehlise umoya ngoba lento sifuna ukuthi ilunge ekugcineni siphume nesolution. Akakhulumi kahle. Akakhulumi kahle. Yawugqibela nje. Ingathi ukhuthele apha ekubetheni. Okay, sifuna ukuthola la mampephe manjobani ukuthi ke njengoba kunalesi xixi ke le ndaba isikhona ukuthi wena ikhona nimzamo oyizama ukuthola umkhulu noma ukufonelana nomkhulu noma ukuxhumana nomkhulu sithi ingane yakhe ekade la ikhasi. Sifuna ukuthola lokho ukuthi ukuxhumana kwenu kwaku kanjani. Nake naxhumana before noma nje ufika ngoba usufika namhlanje usubhalile thina njengokwenzakalani. Ngane yami. Angivelanga nje ngasuka ngabhalela nini. Ngaqale ngamfonela. Uthe mangimfonela sakhuluma waphika. Wathetha futhi. Kwawuyena onolaka. Ngathula. Ngaphinda futhi wazwa ngivalela ucingo. Ngaphinda futhi ngamfonela. Wathi uma ngisazophinda ngisakhuluma lento ngeke ayimele yena leyo nto. Uphinda futhi walivala. Uthema ngabe ngithi ngiyaphinda ngimfonela drop. Kuthe ukulandela ngathi ngiyamfonela alisangeni inhlobo. Ngimtshela usane ukuthi hayi ucinga alisangeni. Athi usane kusho ukuthi ma ukublockile. Ayi ngabona ukuthi ayikho lento. Angimthathe size khona la ekhaya. Sithe masifika la ekhaya sithi sokhuluma naye. Nifike ukuqala. Yebo. Singekho thina. Yebo. Yes. Base sesifika useyangixosha. Yebo. Ngahamba ke ngabuyela emuva. Ngithe mangibuyela emuva ngithi ngiye eduneni. Ngiyobika. Kanti ukuzibala kusehambe phambili. Waye enduneni. Wafika wathi eduneni mina sengifikile la ngayomxosha ngazomhlasela la egcekeni kwakhe. Wadlula washona emaphoyiseni. Nakhona kwayiso leso. Yonke indawo mangithi ngiyafika ngivalelekile. Ingakho sengize ngakhetha ukuthi ngibhalele ukwenzakalani. Story sakhe mama sasibeka mkhulu nawe kuvela ukuthi wafika la ekhaya omama wafike wabaxoshwa wabavima mhlawumbe singezwe kuwena ukuthi kwakuyisiphi isizathu senza ukuthi mabefika nodaba olunjengalolu wena ungabamukeli yini lenza ukuthi ngempela nawe udinwe kangaka ukuthi abantu befika bezokhala kodwa wena ubakuchiphize kanje. Ndiyakuva mfowami. Umama nogogo Dokotela fonile ndiyavuma uyenzile lento bafika apha. Oqale phone kuyiqiniso ukuthi wamblocker. Ndikwenzile lokho. Ndikwenzile lokho. Uzawuva nawe ububunge ukwenze na. Apha nisebenza ngabantu. Uyafona. Kukhona abantu abahlolwayo ekhaya. Ndithetha nocingo xa ngaba ndisazi uba ukhona umuntu ophuthumayo ozayo. Uyafona apha uyathuka. Ndiyalivala ucingo ngoba phela lento ihamba ngomoya. Ifuna simamelane. Ndimamele ingxaki nimamele umoya ukuze nithethe nomuntu. Umama ngapha kwelacala lakhe ndabona bangeke lento iyenzeka iphindelele. Ukufika kwabo bafikile. Futhi ke nyani ndile enkosini. Ngoba benibona beza ngolaka. Ulaka bebeza ngalo bebezolwa. So ndenzela uba kube nofakazi. Like uyalihlasela xa ningayithetha. Oh wabona ngathi bakuhlasela. Uyalihlasela. Okay. Ngoba kezanga kahle kwaseqaleni. Okunye apha begcwele abantu. Lento isidima sami yasehlisa. Nithi intoni isithunzi? Isithunzi sakho somsebenzi njengoba uyinyanga. Ya indenza ndenqineke. Kube ndithethe Wena awukazi ubikela isisu. Kufika umuntu ozobika isisu. Ngoba phela bazobika isisu ufika ungahleki. Asemnike ithuba mama, asemnike ithuba. Kobele. Bendisachaza. So ewe isisu sibikiwe. Xa ngaba sithandana nalomntwana ude waphuma waphuthula wagqiba. Kuhlale ixesha sengapha ya
sengiva kuthiwa kunesisu uyayibona lonto le uba nawe ubungeke ukuthi uyi-understand kahle noma uyiqonde ibizokuphazamisa ithe ukundithi chafa kancane nami kodwa ke ndabe lisazi. Okay mkhulu mhlawumbe into iqala lapho ukuthi uthandane kanjani nethwasa lakho khehla lami nakho konakele manje shuthi wena njengamanje uzongena ezikweletini noma uzohlawula manje uzokhipha izinkomo obengamele even wayikhipha njengamanje sekonakele mama sicela ukuthi wehlise umoya mkhulu sizo khehla lami ithini ke into naba sebafikile umama Mhlongo nendoda zakhe. Hey engingakusho wena ndoda hayi kubandlala namathwasa eyo singayibeka ecaleni Cool. kodwa nami ndingumuntu ophila eyindoda kungekho umuntu wesifazane phakathi so ndithe xa ngibona imisebenzi yakhe ugogo ya ukhuthele ngiyayibeka nje ndiyiqoqa ukhuthele uyanimamela yavuka ke lonto uba nami ndinenkumbulo zomuntu wesifazane. Umkhulu akaganiwe ingane la ekhaya. Mkhulu awuganiwe ingane la ekhaya. Akekho nomama ubheka ekhaya. Akekho khehlela. Akekho. Uba bekhona bekungekube nje. Kodwa elingakutsho ukuthi akungomkhuba wami ukuyenza lena. Dinamathwasa, kuseza amathwasa. Xa sinovumelana kahle nomama. Kyala lami ndikalivuma. Hayi, ngezokala mkhulu. Ndingakwenza futhi okusemandleni wami. Hayi asize kuwena mama nanga umkhulu uyalivuma manje iphutha uyalivuma futhi necala. Asazi ukuthi umama indodakazi mhlawumbe ke uthini kodwa ke siqale ngawo mama ngoba wena akahlahla usibhalelile ukuthi uyafisa ukwazi ukwenzakalani. Umkhulu uqale washisa njengamanje uhlela ngezansi uyakhomba ukuthi uyalibona iphutha ukuthi iphutha likuyena ukuthi uyimisela ukukhokha onke amadamage enzeke. Cha kube kufanele futhi ngempela. Ngikakubonga kakhulu lokho. Ngoba ungcolisile lelakhaya lami. Ungcolise waliqeda. Lokho nje mekwenza ezimisele ukuthi uzokwenza. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nakunina beNyoni TV. Ngifisa ukubuza ke mkhulu ngoba phela ingane usuyonile. Ngiyakhomba ukuthi bingade ingenayo ingane bekade kuyivirgin ukuthi ke kuyitshitshi ukuthi ke mkhulu ngoba usuyonile mhlambe uzomisa kanjani uzoqhubeka uyithathe ngoba phela kwaZulu umthetho wesintu umkhulu uyawazi njengoba esebenza ngamakhambi esintu esebenza into zesintu. Umkhulu uthini lapho ngaphambi ukuthi size nakuyena ugogo sizwe naye mhlambe ukuthi uthini kulolu daba. Hayi ke mfowami engakuthetha mina sawuthetha njengendoda ngoba vele ndiumuntu lapha Thokoza sekwenzekile ke ngoku thokoza mkhulu futhi ndiyakuvuma thokoza so beningacela ukuba konke abakushoyo ndikwenze thokoza andingakwenza nje kahle kodwa ke umama into enzomcela ukuthi naye awuhlise umoya ndenzele isithunzi sabantu nabafike bezolashwa ndenzele umntwana nesithunzi sakho nogogo futhi bezothwasa yakona kuluhlazo mhlawumbe emkhulu mangingambuzela nje mhlawumbe ugogo ukuthi ke lokho kushoyo ukuthi uzokulungisa kuzothatha isikhathi singakanani ngoba kubuka ngazi ukuthi inyanga seyihambile futhi nakuyena uyabonakala ukuthi isisu sesikhule kakhulu mhlawumbe ukugcizelela lapho ke emkhulu ngoba akufuni inkulumo sishiye nathi siyikwenzakalani ilenga naye engezwanga ukuthi kuzolungiseka kanjani mhlawumbe ke ngokweperiod uthini umkhulu ngayo ubathembisa into engakanani kuzokwenzakalani. Ngizakucela mfowethu ngicele nakumama ukuba bandiphi ixeshana elincane vele ngizawuthuma abantu bake bayovela kwakhe umama beva uba bangadinga into engakanani ukuze kulunge isisimo kodwa ke nje konke nizokwenza konke Thokoza mkhulu injalo ukwenzela ukuthi yonke lento ingabi namsindo futhi ihambe ngendlela ndidonile kodwa ndizocela ukisheshisa ngesingama bona bazohamba nizozama ukuthi ndithumele umuntu noba ke ndim-unblocke ukumvula pha efonini andiyidelete khabe kukuvala nje ngoba kuqina kakhulu bese wenzakalani gogo mhlawumbe ngakwena njomane sizwe njoba umkhulu eseveza ukuthi cha iphuthu uyalibona futhi wehlisa nomoya nina ke njengomndeni njoba ukhona mama wena futhi wasibhalele ukuthi indodakazi yakhe senkingeni futhini ukuphola kwakho nanga umkhulu useyihlanzile njengoJesu Kristu cha uyacela ukwehlisa umoya.
Hayi kuzowehlisa nami umoya. Enze lokho kufanele ukuthi akwenze maye ekhuluma-ke. Ukube nasekuqaleni wenza nje. Haba sifikanga la namakhamera. Ngiyafisa ukuzwa nakwena gogo ukuthi ke lukhona ninhlanisana vele yothando kumkhulu wophela hawo. Isebenza kanjani lento? Ukuze nakwena ukuthi hawo ngabe ukhona mhlambe ngoba phela nanivumelene. Mhlawumbe kungukuthi ngoba nakho wena ongashonga ekhaya ukuthi ngale kumkhulu sekukhona into efike yavuka. Phela vele imizi yakhiwa kanjalo iqhamuka ngeyonke indlela. Mhlawumbe kuwena gogo ngathini ukuphola kwakho nakumkhulu usiyavuma manje uthi hayi owakhe lo. Ngijabulisa kakhulu lokho nami ngicabanga ukuthi ngizokhululeka ngendlela efanelekile nasekhaya ngizoke ngilale ngoba hayi ubukwazi kodwa ukudla phela bengizama ngenzele lo muntu phela yebo unakho nje umqamelo uhlezi ugcwele inyembezi lapha mihla namalanga ngizalwa yenye inhlobo wazi mawuthi umuntu uzalwa yenye inhlobo imina lo kodwa ke ngibonge namhlanje ngiyathemba ukuthi umoya uzokwehla ntombi yehlisa umoya usethembisile umkhulu ukuthi konke kuzolunga and ukumthanda yena umkhulu hayi uthando lakhe likhula nje ngalomuntu hayi bafethu futhi ke sekwenzakalala sesifike sashaya isikipikile mkhulu sesobuya ngelanga sesimenya sekuthiwa hayi impela kuhanjisa into lapha yana nahlazi ushaya ngoba yimi uMC isebenza kwenzakalani hayi mkhulu siyabonga khehla lami sabonga kakhulu khehla lami ubudoda ilobo obenzakalile ukuthi uma ngabe wonile nasedlozini idlozi lakho lophakama kakhulu mkhulu sathokoza khehla lami. Alright babukeli beNyoni TV njoba ke sikwenzakalani namhlanje sihambele indawo yala eMawoti njoba bekisikhona la kwaGobela sizocheck ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So mina njengokwami njengonogwaja ozikhundla mangilibuka noma ngilihlaziya lolu daba lwanamhlanje udaba lona olubucayi futhi olujulile nodaba engicabanga ukuthi lihlezi lwenzeka ikhawu iningi endaweni eningi kodwa kugcine mhlambe isiphetho sakhona ningabonanga ukuthi kwenzakala kanjani. So into engicabanga ukuthi ke iyonakale kakhulu lapha esigodlweni ngaphakathi uma uGobela engenaye umuntu wakhe ostraight noma umama wasekhaya noma engathi ke okuwumuntu owumsizi wakhe omlekelelayo ekuthenini ke onke amathwasa amayefika afikela kumama njengesikhukhukazi uzokwazi ukusibekela zonke lezi ingane esuke ezifika. So yingakho ke hamba wazi walingeka wagcina seyithola esengena ebudlelwaneni nethwasa lakhe ngoba sekuze kufike esigabeni sokuthi ithwasa lize liyakhulelwa. So sibuye kulona ke ithwasa mhlambe kokunye kuyadinga ukuthi ke nabo Gobela bebe nawo ama-class ngokwedluzo ukufundisa amathwasa ukuthi uma ngabe uyothwasa nayo indlela yokuyiphatha noma uGobela uma ethi kuwe wena nakho sukulindele ngoba into ebalekile ukuyofunda ini umuthi bese siza odabeni la umama engenelela kulolu daba. Yes sifana umama umela ngene unelungelo ngokwengane yakhe ukuthi ingane yakhe makhona la exaya khona khulazo umama nezingane zamantombazane intombazane mayinenkinga itshela umama edlulisele kubaba kuhamba kanjalo. So ibe right ukuthi ebikele umama ukuthi senenkinga njengamanje waya kwaGobela usethola isisu uGobela useyabaleka kodwa indlela umama bese gijima kakhulu ngayo phambili namagama ekade esewasebenzisa indlunzula nokuyongena ngenkani singakafiki thina njengokwenzakalani njoba ethwaza wabaxosha. So lesa sigameko lesiyana ukube kuthiwa umama bekade ehlisa umoya wathatha le ndaba le wathola umuntu oseceleni njengathi noma kuthiwa ubani ozothobisa isimo ikhulunywe indaba bese kuphuma ini isolution. Sibonile ke sekugcineni sesiba khona isixazululo uGobela segcine sevuma ukuthi cha iphutha uyavuma inja idla amaqanda. So ngaleyo ndlela leyo ke siyavuma ke njengamanje ukuthi uGobela usegcine ethobekile ngenxa ukuthi thina sekwenzakalani sifesa khuluma kahle nabo noma ngabe bevusa imoya kodwa sazama ukuthi siyithobise nesokulandelela ke thina njengekwenzakalani siNyoni TV ukuthi lo akuthembisile ukuthi ngeke kuze kuphele isikhathi eside engalungisanga lolu daba ngoba ngize ngajabula mayesethi uzomthatha amenze umakoti wakhe usisi loya umakhosi loya uSande. So iyona ndaba ke engasho ngithi ke namhlanje thina njengekwenzakalani isijabulisa kakhulu ukuthi uma abantu bexabene noma kunendlela la ungakwazi khona ukufinyelela khona noma ubone ukuthi sixakile bese usibhalela bese sifika sihlale phansi siyilungise yonke into ke egcineni bese ke ihamba. Mhlawumbe ke mbukelo kwakho ukuthi ke njengamanje uhlale ubuke ungayindawo kwenzakalani iNyoni TV.